Pho. Ah, ngeke ngikwazi nje ukuhamba nomuntu engeke ngize ngimethembe, umuntu omguludo kumbulali. Ngethembe, ubona. Hayi. Mina ungangethemba. Bafo. Pho, ngeke. Ngingihlazile la ekhaya, ngahlaza isibongo sakwaGumede. Ngakuhlaza nawe ma. Ngiyaxolisa. Ngiyawudayisa umuzi. Akusakwazi ukukhokhela. Yangihlula. Silana nje ileli qhinga lakhe elibhedayo. Kwamanje mina ngixabene namawele ngenxabani ingenxa yakho. Kuhlanganaphi mina uthi usuxabene namawele? Usho ngani pho Mrs. Siyangumama bani namadini ngihamba ethi ngifuna ukuthola umama. Ehhe, siyakuyena wena yasambeni asingene emotweni. Hayi nje omaduma. Awungena mntanami, Nkosi yami. Hawu, kodwa Nkosi yami. Hawu kodwa Thembi. Sabelo. Ma. Endlini. Unaze nasebenza. Wena namhlanje siyahamba yezwa. Siyobona uMadumo. Msizi. Hmm? Yini into ngazanyakaza? Hayi, khohlwa into ngeenyakazayo. Siyobona umama. Awu. Awu. Hayi bo, yini indaba, kwenze njani manje? Umthwalo wasobhokweni. Thembi, sivumelene ukuthi awuhambi nje. Awusivulele lapha umkhonyana, sivulele lapha. Hey. Awu. Hey, bomthombeni. Mahlasi. Insizwa makhosi. Yeah. Mkhonyana. Malo. Malume, emva ko cabanga nje isikhashana, uThembi uzohamba nani. Mina njengomkhwenyana wakhe ngiyamnika ibusiso ukuthi hayi, ngingahamba naye. Uqinisekile ngalokho? Yebo malume. Cha, nami ngiyamvumela umfana la. Ngibona engathi akusiwona umqondo ophusile ukuthi sengingahlukanisa amawele, kakhulukazi nje ngoba isimo sisenjena ngala kumfana. Ngiyabonga kakhulu boMahlasi. Ngiyabonga. Hayi ke, asiyocela ke indlela. Asaphulisi maseko. Kulungile madoda. Mfana. Thobile, dadewethu. Sizokubona lapha ngaphambi kokuba sihambe. Sihamba namawele. UThembisile noSabelo. Sibuyela nabekhaya. Siyacela ukuthi usibheke, sikhanyisele endleleni futhi usihlangabeze nala siya khona. Indodana yakho idinga ukwelashwa. Isimo sayo sisihle neze. Musu hlala uphinde izandla. Uyibukele isimo sayo sibhebhetheka. Siba bucayi. Yenza okuthile. Njani? Asambeni. Mfana. Naso-ke naso. Sambe mfana, sambe. Qaphela lapho. Sibonga. Sibonga. Aqaphela lapho mfana. Sambe, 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 sambe. Uyahlanya Benson. Ngazi ukugibeza le ntombazane ube ngazi ukuthi imsulwa. Bengacelanga vele mina. Okusalayo sengifikile ngehlanu. Angithi lo gogo nje lubele. Hayi hayi hayi. Ongiyeka. Kunini nina ningifundekele? Hayi, athi ugogo nje. Manje sishayelani isicaba? Hayi. Sorry. Hayi, ngiyalingwa-ke mina. Uphi isizukulwane sami? Uphi uNosi? Shukela. Uphi kodwa uThembi Nkosi yami? Angifuni ukuxolisa. Ngifuna ukuxolisa okahle kancane wena lokuzenzisa la. Wena salwazi ngiyakucela. Ngicela uphume nje kunosi. Uma wakho umthathile wamusa kugogo wakho omthanda hayi ibhantinti leli lesalukwazi. Hey wena. Qaphela ukuthi ukhuluma kanjani na. Hayibo. Kwaba la magama akho ngizwe. Yini uzongenzani? Uzongishaya ngezulu noma ungithumela lo mkhovu wakho lo uxoli. Hayibo. Yabona wena umfanele usabela. Nawe nasisalukwazana umfanele umshana Hayi. Ka ini? Nyanyanyisa nini? Shukela. Hey ungeke wena. Hayi. Ngingangena ngaphakathi. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Bantu abami ngiyanamukela ekhaya lethu elisha. Mama, ngathi kunanembuzi lana. Iy'mbuzi Sipho. Manje pho yini imbuzi ngoba mhlawumbe iza kamakhelwane. Ngithi ngelile uma ngibuya esikoleni ngifica amateki ami nomsebenzi wesikole wami udliwe lezi mbuzi. Ngeke mina mama. La kusho Sipho-ke amateki akho nomsebenzi wakho wesikole akufuneka ubeke eduze kwey'mbuzi angithi? Okay, ma uwona wonke-ke lo muzi njengoba ungaka. Hayi, iwona lo usuphelele. Usho njengoba sesingala kuzomele sivuke ekuseni kakhulu uma sifuna ukuya esikoleni. Yabona ibhasi lokuqala nje ngena kulona. Basi mama. Hawu mama ubeni sivuke ngasikhathini? Ngovuka ngo-5 ekuseni. Ngo-5 mama. Ya. Awungeke we, awungeke. Hayibo, hawu kuzomele nijwayele. U-5 Nizodabami bami mina ngiyawuthanda lo muzi. Ake singeneni ngaphakathi mhlawumbe uthe ukuvuleka niyabo? Singene ngaphakathi wazi. Hayi. Uhle. Mina nje hlasi iyangixaka lento. Angikholwa ukuthi nange abantu besifazane kodwa labaya noma amadoda. Uyazi wehlasi ungathuka isimanga. Ukuthi mhlawumbe uma ngubani nje uphendulele ngane le uma kaJuna le wamenza umkhovu emgcingci ipikile ekhanda ingaka emfishane ngaka umkhovu wakhe phela. Mkhovu nje. Ngiyakutshela hlasi. Wena mfana. Hlukana kule ukhuluma ngamakhosikazi abantu. Ziningi izinto ekufanele awuletha la futhi leli orange. Fanele ngoba ukhuluma ngomsebenzi wakho kufanele uhambe uyowenza eGoli. Ukhuluma amakhosikazi abantu yimkhovu. Kwenzakalani ngamalungiselelo akho aseGoli? Hayibo ihlasi. Iwazi wakhuluma indaba. Yabo. Ucuca ngibambelela baba. Yabo. Weshwele. Ngagcina nini kona ukucheck ama-email ami la? Oh nayi up. Oh, oh. Oh nakhona bayithumele la. Starting date confirmed. Ihlasi. Oyi babo. Unawo kodwa indawo yokuhlala eGoli. Unayo indawo. Hayi ngizoyilungisa. Mina ngizoyilungisa baba. Uthi. Oh, accommodation. Hayi ngeke hlasi. Imbazo ke phela le. Hawu umuntu uyagawula la. Hayi siyalimaza. Yazi baba zonke indawo la sesezigcwele. Kodwa ezingagcwele ayi zibiza ngaka. Buka la. Buka hlasi. Buka. Yeka yonke lento shona khona mfana wami. Uzwakala khona. Bashana. Ake nisixoxele phela ukuthi nisazi izingane. Nani njani? Phela thina saphuthelele leso sigaba sempilo zenu. Sasizingane nje malume nje zonke iy'ngane. Ayikho into eyayitheni. Umculo wona? Culo safaka umama kwami, wasifaka sisezingane. Sakhula kodwa namanje sisawuthanda. Ah, usisi. Uzali ngixoxele ke indaba eningayibuzanga. Malume wenu lo naye unamawele. Omunye wabo nje uyacula naye. Ungafunga ukuthi yiphathi yomnqamula unyaka ngendlela inomsindo ngayo kuleya ndlu. Kodwa ngiyakubona mshana ngathi ukhathazekile. Hayi kanti mshana. Uyothi ufika nje nawe uyoyibonela nje kuyovela uthi haqa. Kube ingxenye yomndeni wethu nje kube mnandi. Yabona nje futhi ke udadewethu. Bamncane wenu. Hayi, nomthanda ukufa. Yabona ke loya ungikhumbuza wena ngempela nje. Upepereza naye angaqedi. Uwumsakazo ophukelwe ivolume nje. Hey, ngiyaxoxela uvele nje akhulumele phezulu ke nozama ukumnqanda akakwazi. Akekho okwazi ukumnqanda. Khululeka, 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 khululeka mshana. Uzoba right nje. Sesifikile. Cha. Oh, Ubathi nje sishayele. Uthi awudungi nje malungu. Mhlawumbe mshana ngidunga. Asisi. Ngophi umgwaqo osihamba ngawo? Umgwaqo awufani nomgwaqo eThekwini. Siyablonda. Ayi, sisendleleni kuyosiza wena wena. Usiza mina uthi nginani manje Thembi? Angidingi usizo ngifuna umama mina. Hawu. Ehe, siyakhona vele kumama. Siya kuMadumo. Ngena mntana. Ayi ngeke ma. Angiboni ukuthi izinto sesizongena zonke la. Ish, ya, qinisile khona mhlawumbe umuntu uzomele adayise ezinye iy'mpahla yazi. Hayi bo ma. Mama. Abamanye amarumu mama. Sipho, u-four room lo, njengoba ubona nje u-four room lo. Khona i-dining room la, ikhishi leliya, i-bathroom namakamera awu-two kuphela. Okusho ukuthi ma silala kanjani uma sekunje? Mina ngizolala noZandile bese wena. Sipho, mina Awungeke mfana, mama. Awungeke mfana, ngeke we. Mama nje mama kubaba sakho bengayivumi leyo. Ma. Besicela bantu ukuthi uyithathe imali yethu usikwazi usibuyele kuleya ndlu. Uzazange ngithi ngishilo nje kade ngisho angiyidingi imali yenu. Ngiyabonga kodwa angifuni ubule kweleti mina lapha. Guys, lalelani. Mina ngiyayithanda le ndawo. Kushaya umoya futhi kuthulekile niyazi kunalo moya lo ngathi wasebhishi. Lo oshaya uthi omnandi. Uyawuzwa amazazi, uyawuzwa. Oh, this is awuzwa. Hey kodwa kunodadewethu. Hey usithobile. Hayi. Ayophuma silwaze ekhaya. Angafaka olubuya nodaka. Phela noyena-ke mina engangimsaba ukudlula wena. Bengisacela ukuchama. Hayi soma khona manje mshana. Nansi isiphumulo seyimoto le. Lalela la ngiphelekesela ngilethembe nangancane lelishi ngaleli. Mehlo wakho ahlale kuya ngasuki kuwe. Acha. Asambe bheka ithoyilethi linganakithi. Asambe. Maphumi lapho mshana uhlale lapho. Mshana, Sandy, nansi imoto lapha. Woza-ke vele. Ngithi sihambeni. Ngizohambela. Asambe. Angithi angikuthembi. Sambe emotweni. Ngena moto. Hawu. Phuma madoda. Siya kumama ngithi le. Hlala uzinze lapho. Ngena moto sambe. Ngoba sinenkinga la. Isabelo kanti yini? Yabona mfana. Yazi ngizokukhumbula la ekhaya. Yazi kuningi esikwenzile la ekhaya. Ngikukhumbula nje kakhulu. Yeah. Guys, ngiyakhumbula ngenkathi ubaba ezoqasha ogogdera la endlini as ugogwesi oyi-fake. Wena azomubi sonke lesi sikhathi uhamba uzenzisa uzenza mina. Wenqoqo, ukhuluma nami. Ngikhuluma nawe into embi efaka amaxhayixhayi. Hey mina guys, yazi ngizokhumbula bonke okhisimusi sisabanabo la ekhaya, nginiphekela, kugcwele ogumede, kumnandi sihleka sonke. Yeah. Mndeni wami omuhle engiwuthanda kakhulu. Ngicela sisukume sithathe amaglasi ethu. Senze u-cheers. Awu, cheers. Merry Christmas. Cheers. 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 Yeba, ngiyakhumbula ngesikhathi ubaba evuka ebusuku ngoba nakhe efuna ukulalela uSabelo edlala ka-radio. Ithi Yazi mina nisho okuncane. Mina into engiyikhumbula kakhulu la, ngithenga uSabelo efika nobaba bephethe iy'ngqumfungqumfu zey'moto. Ye. Yazi mfethu la ngabona khona ukuthi yo, hayi bo uSabelo hayi benemali ngempela. Hayi. Kodwa-ke guys, siyabona la siya khona, la siya khona. Sokwenza izinto ey'ningi ezinhle esiyoyikhumbula ngelinye ilanga. Senikhulile, seninabazukulu, baxoxele. Ngoba phela ngithi into ebalulekile akukhona ukuthi umuzi mncane noma mkhulu, yinto ebalulekile abantu abanjani abaphakathi kulowo muzi ukuthi bayazwana, bayathandana. Yeah. Angifuni. Buza uyazi. Angiyeke. Nganingisiza. Nganingisiza. Siyathula nawe. Bayangixotsha. Siyangimama. Angifuni. Angifuni. Angifuni yawo. Wena siyangimama ukwazi. Angifuni. Hey, angifuni. Sabela Angisiza bayangixotsha. Angixotsha. Angixotsha. Nimfake ebhuthini. Angifuni. Uzolekelela ngekhwama lana. Nimfake ebhuthini. Ikhwama. Ey'ningi. Nganingisiza. Bhuti wazi. Wazi baba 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 bhuti.